ngicela ukuthi nje hello ku cameraman wethu. Hawu madoda. Ngithi nje cameraman wethu hello kwaphela umsebenzi ukhulile bese sino cameraman kusekhuma manje o cut action to right cameraman wethu to pause. Yabo ngithi cameraman wethu ngiyakuthatha nawe lapha yabo. Avela athi woza ngizokulungisela. Afika impela ashise kushiswa impepho la sekuhlatshwe inkukhu la kodwa manje kuthiwani kulungiselwa wena. Leyo nto leyo ungathini kubona labo bantu ababelapha abasenza into efana lababukile ngoba bayabuka la kwiMpunga TV. Ingakho ngifuna ukuthi kwesinye isikhathi ke silithele uswazi. Ngoba phela into mangeyona kubalekile ukuthi ishawe leyo nto. Ake ngene. Ngizocela ukuphendula kodwa ngicela ukuza ngendaba. Kulungile. Nina bodlungwane kandaba odlungwane lombelebele kwaze kwasamanxulume esibekelana nina banodume ehlezi kaMenzi ngiyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami ukuthi usana kusijoyina kule channel ngumlekeleli umfokambanje umshana wako ufuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumbula tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kanokhonjo kanamuhla ngihambe ngedwa ngihamba nomne wethu uSibani Samathongo umne wethu asikubingelele sikwamukele kwiMpunga yesintu TV. Fuze lihle ngicela ukubingelela kuwena ngibingelele nakubabukeli. Ngicela ukuthi nje hello ku cameraman wethu. Hawu madoda. Ngithi nje cameraman wethu hello kwaphela umsebenzi ukhulile bese sino cameraman kusekhuma manje o cut action to right cameraman wethu to pause. Yabo ngithi cameraman wethu ngiyakuthatha nawe lapha yabo. Kodwa konke lokho kwenziwa ukuthi umsebenzi siyabona ukuthi umbukelo weMpunga yesintu TV uyawuthakaselela. Mfowethu. Ingakho nathi sithi asiwenze ukwazi ukuthi ukuba sezingeni elingconywana. Ya kunjalo. Umne wethu. Khona into engifisa ukuthi siyikhulume la. Ngithi mangidlula nje nakwezinye indawo ngidlula. Ngizwe umuntu othola ukuthi umelaphi. Ethi umuntu umazalwe embethe kufuna afike sizomlungisela esigodlweni. Ngizwe umuntu ethi uma kukhona into odinga ukuthi uyilungise waphuphunyelwa ingane noma fika uzoyilungisela. Athi fika uzophothula esigodlweni. Kanti mne wethu lento leyo okwenza umsebenzi esigodlweni sikaGobela mina nganginaso isigodi. Mhlambe ngisazoba naso. Uvela usazoba naso. Unaso. Unaso. Cha wena ususho ngendlela ejulile. Kodwa kuchazela umbukelo ukuthi nginaso ndlelani. Isigodlo phela akukona akuyona lento sokuyifica kamuntu isigodlo uwe. Uma kufika umuntu esizakala wena wesigodlo uqobo lakho kunjalo. Manje uthini ngalabo bantu abasabathe bafuna ukulungisa izinto nezemisamo yabo umuntu avela athi woza ngizokulungisela. Afika impela ashise kushiswa impepho la sekuhlatshwe inkukhu la kodwa manje kuthiwani kulungiselwa wena. Leyo nto leyo ungathini kubona labo bantu ababelapha abasenza into efana lababukile ngoba bayabuka la kwiMpunga TV. Ingakho ngifuna ukuthi kwesinye isikhathi ke silithele uswazi. Ngoba phela into mangeyona kubalekile ukuthi ishawe leyo nto. Ake ngene. Ngizocela ukuphendula kodwa ngicela ukuza ngendaba. Kulungile. Kufika umuntu la kumina. Uthi bamagubani ngithi mina uthi sengikubona kakhulu ku-internet. Ukhuluma kwiMpunga yesintu. Ukhuluma nakwezinye indawo ngokuzala wembethe. Uthi kumina lo muntu ngibese ngihamba mina ngaya kumuntu. Yazi lento ngisho ngayombula ingubo kuyena esigodlweni sakhe. Uthi Nkomosi ngithe ebusuku sengilele ekhaya ngaphupha ugogo engitshela ukuthi inhlanhla yami ithwethuliwe ayisekho ngambona lo muntu ethatha into emhlophe kumene ebaleka nayo ngena naye ehlathini. Miningi imkhuba othola ukuthi abantu bayenza uthola umuntu ushoneliwe. Ilunga lakhe lomndeni. Ngenkathi umuntu kushona ilunga lakhe lomndeni usehamba uyakagobela nembuzi uthi uyogeza ayikho leyo nto. Laba bathatha umswane bona bathi bageza ngayo imbuzi. Umdlalo masicozi lo. Amen. Uyabona uma uzothatha imbuzi uhambe nawe ekagobela ushonele umzali uthi uyogeza khona ukakagezi.
mina baningi abantu abafika kwimpunga yesintu bathi impunga yesintu ngashonelwa abazali mangishonelwa abazali ngageza ngithi hayi ugezanga mina ngivule ngiqiniseke lo ngoba ngisuke ngizwa izwi lisho ngithi ugezanga wena wageza kanjani uthi ngahamba ngayinyangeni ngithi ayikho leyo nto abantu abanjalo ke mne wethu bonke labo bangena ngaphansi kwalabantu abenza imisebenzi kogobela uma uzothi ushonelwe wena uyahamba kodwa manje uyogeza kaGobela leyo nto ayenzeki leyo uyabona fuze uma wenza umsebenzi kaGobela awuhlukile njenganomuntu angalenganisi ngawe ngoba uhamba namakhehla amakhulu kunjalo uma umuntu enza umsebenzi kaGobela fuze akahlukile njenganomuntu onikela ngethongo lakhe kulomuntu futhi yena usuke sefana njenganomuntu osuke esezihlubuka emsamo wakhe nasesizindeni ukuthi yena manje usefana nenhlwabusi ngoba isizinda sakhe nesisekelo usenikele ngaso ithi umsamo kawoneki kodwa uma uhamba wanyokeza umsebenzi kumuntu abantu abathwebulekayo nabathathekayo yilabantu abasuke bekwembethe wena kunjalo mbukelo wempunga yesintu TV kubalekile bafowethu ukuthi noma ngabe yini ethinta ithongo lakho ungayenzele esigodleni somuntu lo muntu udlala awukho umsebenzi othinta ithongo lakho oyowenzela esigodleni somuntu awukho asike sithi ke fuze ke mne wethu nanga umuntu usewenzela umsebenzi Gobela seziyamshaya izinto sesimlungisela kanjani awungene lapho okokuqala kufanele ageze yindaba ageze ngoba phela kufanele ukuthi umbukeli acaciseleke ukuthi sengigezelani manje ukugeza kwakhe usuke manje segeza yena ngoba usuke efana nokuthi ungcolile ubhukude kuphi odakeni manje lo daka asuke ngenelwe kufuna manje alihlambulule okokuqala lokho okwesibili ebese yabuya aye kubantu bakubo ephethe imbuzi njalo eyocela intethelelo axolise ethongweni lakhe axolise nakubantu abamembethe ukuthi uhambe wesenza lokhu nalokhu ebese buya ezokwenza lo msebenzi lokho sekufanele ukuthi ke awenze singazi ukuthi ithongo lakhe liba nolawulo ngakanani ngoba mhlawumbe kuloko ukucela kwakhe intethelelo lingamfuna futhi nesithebe kunjalo Mnewethu angithanda ukuthi sigeqa amagula ngoba asemuke. Ngiyacela ukuthi mhlambe mnewethu ushaye nje ngamafuphi sesiyiphetha lembenge. Umbukelo wempunga yesintu TV uma ukuthi mhlambe khona ezinye zezinto adinga ukuthi azicacisele. Uyobe sesithinta nawe kuthinta kuzona inombolo lezi azibonayo le screen sethu ngesizathu sokuthi kubalekile phela ukuthi umhlahlandlela akwazi ukuthi awuthole ngoba uzothola ukuthi ukhona umuntu oseke wabhekana nesimo esinjalo sokuthi naye wahamba ukwembula ingubo kaGobela izinto zaveza bheka phansi wahamba waya kogeza kaGobela eshiya abazali bakhe uzoyithinta nempunga yesintu imnika umhlahlandlela kuyiwo ukuthi leyo nto ilungiswa kanjani ngamafuphi mnewethu mhlawumbe ungathi nje qaphu ungabeka uthini mhlawumbe ngalesihloko bese sikhuluma lesihloko lesibekade sesikhuluma mfethu sijulile uma kuukuthi inhlanhla yakhe ithwebulekile uyadinga ukuthi kubantu abadala uyocela kubona intethelelo ukuthi wena usuhambe washayisa lapha nalapha ucela bekuthethelele ebese uyageza uhlambuluke mase uhlambulule bona ababuye bezohlala kahle kuwena ngoba kusuke kukhona ukungcola kuwena lapho kusuyamdinga kusibanisa amathongo angikusho lokho ngoba mina ngisebenza ngeqiniso lapho usuyamdinga usibanisa amathongo ukuthi manje akaxhumane senethongo lakho hayi futhi omunye umuntu ozophinde futhi akugile omunye umuntu uzobuza ukuthi angixhumanise ndlelani awukubeke mhlambe lokho ubunogwaja omhlophe ugijima ehlungini noma ngikubeke mina lokho ngoba ngiyazi mina kubeka usibanisa amathongo uzobumdingela ukuthi uyabona njengoba kade sewonile wahamba waya kozilahla walahla nethongo lakho usibanisa amathongo umdingela ukuthi akudonsele ngokomoya okuthi lento kade uyenza yamukelekile yini ethongweni nalelo thongo okade usudayise ngalo libuye lileni phakathi kwekhaya lazobandakanya namanye amathongo yilapho ke lomdingela khona ngoba ngeke sakuhloniza ukuthi abantu bomoya abakwazi ukubona izinto ngokomoya sohlezi sibadinga empilweni zethu ngoba bona babona thina la singaboni khona ithenye inkosazana izolo kade sambe nawo siyolwandla ngiyayitshela mina ngithi imnandi kodwa into abantu abadala ithona imnandi ngoba manje uvela ubona izinto abantu abangakwazi ukuzibona
ilapho ke la iqiniso le ilapho na ikhona nalokuthi ake ngikuveze lokho babukeli uma wenza umsebenzi uwenzela abantu abadala musu ukuthatha ukufaka ekhaya ukuthi nosuzogwelika kunjalo ngoba into esengiyithola kubantu abaningi manje mabeze abaseze umsebenzi ngoba bekhumbula amathongo ukuthi nawo ahlale kahle abantu sebenza umsebenzi manje umuntu usenza umsebenzi namhlanje usefuna 10,000 kusasa ngicela ukuyibeka kanje mawenza umsebenzi wenzela ithongo njengangihlabile kwangekona ukuthwala mawenza umsebenzi usukungathwali abantu kubalekile ukuthi mawenza umsebenzi musu kulindela ukuthi wena ufuna ukuvela ugwilike nje hayi ayihambe kanjalo manje abantu usebenza imisebenzi manje umuntu usefuna ukugwilika futhi abantu abayeke ukuboleka imali mezokwenza umsebenzi kunjalo leyo umne wethu sobuye siyithinte leyo asiyiphethe le mbele asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu TV ukuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku channel yethu impunga yesintu TV bese nibatshele nabanye abantu ukuthi impunga yesintu TV kudliwa ukudla kokuphila siphila ngesiminya sinika umhlahlandlela wesintu ngendlela yethongo siqondisa umsamo wakho ake sithi ke nje impunga lo muntu othembele kuye wena lo muntu othembele kuye wena ngoba mina nginsizwa ngoba mina sonta khona